offered on behalf of governments, leaders, cities, nations, and also in level that is specific to societal institutions. La khona we ask guidance kaNkulunkulu. La khona we pray to restrain evil and establish justice emhlabeni, and also to accomplish icebo likaNkulunkulu. Siyamsana bazalwane. So let him ekhuluma ngokuba governmental ayiveli eBhayibhelini. Ayiveli eBhayibhelini. But the concept more from the Bible, it is rooted in several passages of scriptures. More from the Bible, ukona ama concept ama terms on the corner. Like igama elithi Trinity. Trinity. Alike Bible. Kodwa it appears as you read closely ama scriptures. Ufunda ukuthi uNkulunkulu njengoba eMkulunkulu emunye nje uthi emunye aphinda abemthathu abe uNkulunkulu ozikuzithathu. So this is why uvela khona igama la Trinity. Ubuthathu kaNkulunkulu. But igama ngokwalo elithi Trinity, you can't find it in the Bible. Along igama la Jesus. You can't find it in the Bible. Now, bese igama elithi fivefold ministry. Yitem elivamsilungizwa ayikho eBhayibhelini. So ama Bible scholars anakho ukuthi asinikeze ama terms athile, asinikeza umqondo othile. Alibonga igama laJesu, alikaJesu. Ngama concepts that are rooted in the scriptures. So ngalesi kubaona namhlanje governmental intercession, it does not appear in the Bible, but the concept governmental intercession, it is rooted in scriptures ahlukahlukene when you read the Bible. For example, 1 Timothy chapter 2 verse number 1 and 2. Asufone ngiyakota nje. 1 Timothy 2 verse 1 and 2. Lapho ibandla linikezwa instruction to pray for kings and all who are in authority. Amen. Umkhuleko governmental, umkhuleko on the authority to influence centers of powers. Umkhuleko on the authority to influence our structures and influence ekuphileni kwabantu. Umkhuleko on the authority to align cultures to God's will. Now, biblical example is 1 Timothy chapter 2 verse number 1 and 2. Number 2, Jeremiah 29 verse number 7. Now we are told to seek the peace and prosperity of the city. Last corner. Number last corner, each Bible must pray for peace and prosperity of the city or of the land that we are in. Lo mkhuleko uyakwazi ukuthi mangabe siwenza ukudala ukuthula emhlabeni. Ngoba umkhuleko that is powerful, umkhuleko that has got the authority to influence all the systems. Number 3, Daniel 9. Chapter 9 with Daniel. Daniel lapha uya intercede for his nation, and also he is confessing izono
zesizwe ucela imesi uNkulunkulu. Glory to God. Gama he stood in between God and the nation. He interceded. Ucela uNkulunkulu ukuthi athi forgive all the sins of the nation. Hallelujah, igama lenkosi. Intercession ke enjalo ekwazi ukuba ne-impact kwinhlalo yabantu. Intercession ekwazi ukuba ne-impact kubantu who are ruling the world. Sithi singekho thina kulawo structures, kodwa ukukhuleka esikwenzayo ukwazi uku-influencer governmental structures. As an example, Nehemiah chapter 1. Nehemiah prayed for Jerusalem and its restoration before taking any action. Ezekiel chapter 22 verse number 30. uNkulunkulu ukhuluma ngokuthi wafuna umuntu ukuba ame esikhaleni. Alibonga igama likaJesu. To stand in the gap for the land. So uma wafunda ke bonke lama scriptures ayakunikeza ke that concept of being governmental in prayer. Kawanjalo on Sunday uma ngabe sikhulekela izwe. Alibonga igama likaJesu. Amen. Sikhulekela abaphathi bezwe. Sikhulekela amakhosi. We are trying to govern the world through prayer. Sithi thy will be done. Ku government of South Africa sithi thy kingdom come. Amen. Though we are not politicians, we are not there. God, we can have the influence. Kuma structures anamandla ekubuseni kwabantu. Alibonga igama likaJesu. So in many Christian governmental intercession, it involves indaba ke ukuthi we pray for political leaders and public officials. Amen. When we pray governmental prayers, it involves number one, praying for political leaders and public officials. Number two, in governmental prayer, it also involves interceding, asking for Russia's laws, Russia's justice, peace for the land. When we pray for Russia's laws, we are trying to sibe against imithetho that is against the will kaNkulunkulu. You remember ukuthi after 1994 uhulumeni wase South Africa introduced some laws. Amaningi awo are against the Bible, are against the will of God. Like umthetho or corporal punishment ukumiswa ukuba abantwana bashaywe ezikolweni. Ngithule ngathi ikho. Lo mthetho uphambene nezwi kaNkulunkulu. Ukuthi abantwana bangashaywa. That is not the will of God. Mawufunda iBhayibheli incwadi yeZakha ithi ikhuluma ngoswazi ukuthi uma ushaya umntwana uswazi lususa ubula obuthandela engqondweni yomntwana. Manje siraise igeneration enobula obungasusiwe. Ingane yona esikoleni, mayona ingane esikoleni ufanele ukuthi kubizwe meeting. Ingane ka 6 years uzumzali, uzuthisha,
uzoprincipal uzodiscuss udaba lwengane ka-6 years. Fanele ucela leave emsebenzini ucela usuke emsebenzini uyobamba i-meeting ngengane ka-6 years. Ngane yakho niyokhuluma udaba lwayo. Xoxiswana ukuthi ngenziwa njani. Now, when we teach softly and slowly like this, you must know what Nkulunkulu is very serious with that subject. Ngoba uma ngabe sithandaza akumele sikhuleke umkhuleko sithandaze nge-passion without information. Uthi uba passionate ekuthandazeni. Kodwa i-passion ngena information yenza umkhuleko wakho ungabi na-impact ngoba ukhuleka une-passion noma information. Umthandazo wakho is not informed. As a result, you become biased like thandazeni. Now, we are saying, please, when we talk about governmental prayer, governmental intercession, number one, it involves praying for political leaders and public officials. Number two, it involves asking for righteous laws. Against righteous laws. So this law is not righteous. But it is a law that is against, that is contrary to the law of the Bible. Lento engabe iqedwe within 2 minutes ngoswazi yaphela. Fanele kubanjwe meeting ye-hour. Albonga kwaJesu. Even I don't want to dwell much on this point. Even now when marriage, when you raise when it comes to indaba yokurayiswa parenting yomntwana, umntwana ube ngakhuliswa umzali kuphela, ubekhuliswa i-community yonke. Umphathi wonke uyahlanganyela ekukhuliseni umntwana. In such a way that umingane ngeyikhathi ezakudala, umingane iqhamuka kwakho ikhaya. Ithi shawo sibamba. Umama ubuza ukuthi bekwenze njani? Akale phansi ayishaye. Ubengathi utheke niyazalilana ukale phansi ayishaye. Bekubanjiswana to raise over. That is God's principle. Now namhlanje umingane yakhe ibuye report ukuthi ishaye uthi isikoleni yathi utheke. Omunye ukudisciplina umntwana, omunye ukabuse umntwana. You must be able to differentiate these two things. Because sometimes nomzali ekhaya abe abusive. Ingane angayidiscipline. You see? I abuse. Indiscipline is for a purpose of upbringing yomntwana, umntwana akhule enama values, family values, angakhuli njengengane ekhulele estradini, kodwa kusho ukuthi ingane ikhulele ekhaya. You understand what I'm saying? Amen. Very important. So when we pray governmental prayers, we refuse ukuthi iSouth Africa kurelease unrighteous laws. Wakisho umthetho ukuthi abantu abasha they can do abortion freely. Those are the laws akhishwa after 1994. Uma iSouth Africa ingena kwi-democracy.
yashintsha ipolicy South Africa kwa-affectwa inkolo e-South Africa. You know, South Africa is a Christian country. Asho sonke. South Africa is a Christian. It's a Christian country, South Africa. Make no mistake. It's a number these days. Sekufinyelwe zonke inkolo kwaqeda umthandazo enkoleni. Why am I saying South Africa is a Christian country? Trace back even in national anthem yase South Africa uma uyilalele iculwa. It is centered in Christ. Ngiyayibona le produce later. Esingisela amalanguage amaningi mayihlatshela. Well, ikhona leyo nkala ebithi bangabiculwa ifake ne-phrase kamoya oyingcwele phakathi. Ibifika ithi Nkosi sikeleni Afrika maluphakanyiswe uthumanayo izwa imithandazo yethu Nkosi singelela athina lusapho. Bese bakhona wathi Nkosi singele wozamoya You see, you can go and on. So, Holy Spirit in a song. Noma imile ibafana bafana estadium uma kuzodlalwa oma World Cup ushintshile environment uma kucula loculo, because a song affects the atmosphere, charges the atmosphere, prepares the atmosphere. So what I'm trying to say, even our national anthem, this is a Christian country. Koleni bekuvunyelwe imikhuleko ekuseni before abantwana bekhuleni futhi bengathandaza isinomisi kanjalo, bengafuna zonke inkolo. Even prayer ezikoleni was Christ centered. Bengafakwe ezinye inkolo beze bafundiswa ngamagama. Akongabona Jesu. So now, ibandla-ke uma ngabe thandaza kule season ye-revival, kubalulekile basazi ukuthi i-governmental intercession is one of the methods of prayer uNkulunkulu agrayisa ngayo ibandla uma ngabe ezo-introduce ibandla nesizwe into a new season. Siyabuzana bathandekayo? Njalo uNkulunkulu uma ezo-introduce a new season, we pray some forms of prayers. One of the prayers that can lead the church, lead the nation into a new season is a governmental prayer. UJesu efundisa abafundi bakhe ukuthi uma nikhuleka nothi baba wethu osezulwini mali ngcolisa igama lakho, bese ke umbuso wakho, your kingdom come. You begin to be governmental there. Your kingdom come. Your will be done here on earth. Now we command the things we governmental prayer. Uyabona uma ngabe uElijah ethandaza evale mvula bayingane for 3.5 years. He prayed a governmental intercession. Amen. Uthi ngabe kusaba namazolo. With authority. Angabe kusaba namvula. Except at my word. Uthi uphila kaJehova ngemphambi kwakhe, angabe kusaba namazolo, angabe kusaba namvula ngaphandle kwethu la. Ngamagama ayizukuni imvula koze kushoni. There is authority except at my word. So there is a special grace and anointing uNkulunkulu ayithulula ebandleni in this season. Uba
And Lord Jesus. Say it loudly. Lord Jesus. Anoint me with the spirit of being governmental in my prayers. In Jesus' name. You know, you begin from your own life, your own family, to become governmental as you pray. Now, you don't beg, you pray as a king. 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 uJesu ukhuluma nabafundi bakhe kuMark 11 verse 23. Uthi uma nikhona ningangabazi ningasho lena ukuthi ayiqhubule ngephoselo lwakho. You can say to this mountain, you can tell, you can command the mountain to be removed. Oh, Hosea. Oh, Hosea. Abathi ningakhuleka ngalendaba ukuba isuswe, ningakhuleka now. Uthi you can talk to the mountain yourself. You can command the mountain to be removed. That is all about being governmental in prayer. Governmental in prayer. Yabona nje lapha eMlalazi sikhonzele horo eli opposite nechapel. Sinalungelo ukuvala le chapel nomthandazo. Hallelujah. Ngikholwa mina. Amen. I'm telling you, amandla lakithi. Lento bezayifana ngaphakathi kwaseoperate. Kungaphanyana isivaliwe. Ngoba sekuyibandla lamoya lapha. Asifuna ukushaya space abonke abajesu. Nento enethi corruption emhlabeni. So fear what you are, I believe ukuthi it is so strategic. Asifuna ukushumela ngapha phuzu utshwala ngapha. Kumele sithandaze kuphele appetite nabantu abaphuza utshwala ngapha. Umusi womthandazo onizilonela hona uafetha abantu bephuza utshwala. Iphele appetite yesavana. Bafunuze enkonzweni. Sanibona abantu bathandekayo. Sinamandla okwenza lokho. Sinamandla okwenza lokho. Sinamandla okwenza lokho. UJesu ubhekani nginikeza ikhili ezobuso wezulu. Konke nikophe emhlabeni kuyaboshwa emazulwini. Konke enikhuluma la it shall be free. It shall be loosed also in heaven. Oh my God. Oh my God. Nikhona bethandekayo. Nikhona bethandekayo. Being governmental. Asho sonke. Being governmental In prayer. in prayer. Lapho siseza khona kuba ngamakhosi wethu. Lapho siseza khona kuba ngamakhosi wethu. Kunezimo futhi sometimes ongeke ukwazi ukudila nazo up until ufikelwe ukuthi ufike kwilevel lazo ucasula khona. Uma ungacasuli nje kunezimo ozoyi-entertainer kufanele uzoyicasulela. Yes, Jesus. Uthi ngikhathele kwaphuma manje. Jesus. Khathele manje uba ney'ngane ezidlulwe sick and tired. Jesus.
then you begin to be radical in your prayers. Jesus. Lento yethu masibe soft. Sivumela ama-evil patterns Yeah. Yeah. to govern our lives. Sibe soft. Yeah. Uyakuzwa ukuthi uthini? Ngokuyenzeka ibandla le-soft li-entertaining as the wrong. Do you know that? Do you know that? Kuyenzeka even nebandla kuyeke nje wena yakho impilo as individual. Kuyenzeka ibandla nalo libe soft, entertaining as the wrong. Can I prove something? Can I prove something? Laphaya kwincwadi ye-Revelation lasifundile incwadi. Kukhulunywa ngoJezebel. I think it's Revelation chapter 2. Darling, check it. It's Revelation chapter 2. Chapter 4, verse number 19. But I'm not sure. But chapter 2, Revelation. Kuna kuti verse 20. Revelation of verse 24. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uvumela owesifazane uJezebel ozisho ukuthi ungumprofetikazi afundise adukise izinceku zami ukuba zifebe zidle okuhlatshelwe yizithombe ngamnika isikhathi sokuba aphenduke. Now. Cela andala legama lokuqala uvumele. Read again. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uvumela owesifazane othiwa uJezebel. Nginalokhu ngawe ukuthi uvumela. Lo wesifazane oyinikeza ititle yokuba ngumprofeti ukuze akwazi operate kahle la ebandleni afake izifundiso ze-adultery. Uvumela. Now I want us to read it in different versions. Akhona amanye athi you have allowed. You see? Ibandla lokunywa ngakho. Bathanda kwabami enkosini. Please. Don't discourage me. Ibandla leli uvumela. You allow. Read. But I have this complaint against you. You have permitted that woman, that Jezebel. We have permitted, yeah? You have permitted. Just read. Nevertheless, I have this against you. You tolerate. I like that one. You tolerate this woman. Kunezinto osuyitolerate for a long time in your life. Up until ufikele uqasuka. You tolerate this woman. Yabona ibandla likhonza litolerate izinto ezirong. You have tolerated this woman, Jezebel. Among you allow, you permitted. Gamagama ibandla embrace it wrong. You tolerated. Oh my God. So there are evil patterns in our families. In our personal lives. The life of the church. As yokedwa ukuthi ibandla lingene libe governmental. Libe governmental, lidile nama systems kaJezebel in the house. But this Jezebel is no longer a person now, it's a system. You can understand? It's a wafakala uJezebel in the Old Testament. Kodwa uyavela futhi ebandleni kwi New Testament. So mamtwa, you tolerated this woman. Kusho ukuthi there was a person who was being influenced by the spirit of Jezebel. He did exactly as Jezebel did. Now this thing becomes a pattern now in the church. Now this is a system. Jezebel is a system operating in the church to suffocate God's agenda.
Now the Bible says you have. Now kunezinto esingeke sikwazi ukuzi-uprooter nge-preaching. Ezo-uprootwa yi-governmental intercession. Sithi haye show. Sithi haye show. Haye show. We refuse the show. Hallelujah. Not here. Glory to God. Now we must rise up and take our place, a higher place, and exercise our authority as the church. Nikona matani gani? Siyaikita le ataveni. Ungegameka Jesu wena uyabanda. Siyaikita le ataveni. Siyaikita le ataveni egameni Jesu. Siyaikita. Siyaikita. Siyaikita now. So that's going to be a first miracle. Unkulunkulukazi wenza kule ndawo. Uvala wethaveni. So it's when we pray for righteous laws, pray for justice, pray for peace. Number 3, it also involves repenting on behalf of a community or nation. Ukuze uNkulunkulu angalehliseli ulaka lwakhe phezu kwesizwe. Nikhona abathandekayo? Very important. Now, it's when we repent on behalf of a community or nation. I've already gave you, Batanagayo, some supporting scriptures. And number 4, it also involves seeking God's protection and blessing over a country. Amen. Seeking God's protection. Amagama uma sikhuleka a governmental prayer, we are building spiritual walls. Sakha izingange zakomoya ukuthi amadimoni anga-invade indawo yaseshoko. Nikhona abathandekayo? Sakugange siyabiya ngoba uNkulunkulu singafuna umuntu amesikhaleni avuse akhe ugange. Number 5, it involves standing spiritually in the gap during times of crisis or moral decline. Standing spiritually in the gap during times of crisis or moral decline. Hallelujah. And sometimes ibandla also use the phrase also to describe what you call authoritative or representative prayer. Senshi umkhuleko authoritative, umkhuleko where we command things. Wehlobo zami, uma sikhuleka siyashintshwa la moya oyingcwele asifake kuma dimensions angafani. Asithandazi njalo ngendlela yodwa futhi sometimes even our posture in prayer must change. Do you know ukuthi ukuthandaza also need even your energy physical? Nikhona abathandekayo? Especially when you engage yourself with spiritual warfare. Umvumela umoya ngcwele akwenze uthi move around, uthi do things, uthi do some prophetic postures. Alibonga igama lenkosi. Yeah, kuze kusho yena umoya ngcwele athi right now I'm done. So la emkhulekweni siyashintshwa. We can pray as children of God, enjoying our privilege njengabantwana bakaNkulunkulu. Lapho siya khona uNkulunkulu sithi Abba Father. Hallelujah. And also
la emkhulekweni we also pray as kings. Pray as umuthanda ungathi as soldiers, mawuthanda, as soldiers. We were fighting battles. Praise the Lord. We were engaged in spiritual warfare. Now awuthandazi ngendlela eyodwa. Umkhuleko awunayo iformula eyi-1 ngoba kunezinto ngekwazi ukudila nazo. Wena njalo ukhuleka uguqile, oh baba, oh baba, oh baba. Sometimes you must open your eyes. Yes. Must open your eyes. Uthathe AK-47 yama-tongues. Uthathe ini? Yani. Udubule la endlini. Udubule ngomthandazo kamoya, udubule in tongues. Lalelani madoda, we'll speak one day ngendaba yama-tongues. Wazama ukukhuluma la umfundisi uKayi about praying in the spirit, praying in tongues. The language of the spirit ikuwe, ibani? Ikuwe. Usinisiwa kwa amandla amangcwele. The language of the spirit is there. It's up to you whether you use it or not. Uyakwazi ukuba isinkwa nje ungayisebenzisi ikhona. Can I prove something? 1 Corinthians chapter 14. Mondala bashanta. Palabakushada. Funda kule ndawo ethi awuqala verse number 13 wehle. Ngifuna le ndawo ethi ngizawuthandaza ngengqondo ngiphinde ngikhuleke nangomoya. Awuqala verse number 13. 1 Corinthians chapter 14 verse 13. Ngakho-ke okhulumayo nezilimi akhulekele ukuba akuhumushe. Yeah, so when you pray in tongues, or when you speak, not pray, when you speak in tongues, engekho umuntu otolikayo. Now, ngoba la endabeni yama-tongues kuhlukahlukene, there are devotional tongues, and there are tongues of the message, there are tongues of, so lapha khona ngeyilimi eyiletha umlayezo, hayi ilimi ezi-devotional ayidinge interpretation for the church kangako, but leziya zidinga interpretation. Zikhona lezi zakho ezi-devotional. Ngifuna ukuthi le ndawo ethi ngizawukhula ngengqondo phela ngikhuleke nangomoya. Verse 14. Or verse 15, yes. Unjani pho ngizakukhuleka ngomoya. Ubani ozokhuleka ngomoya? Ngicela siphile bazalwane. Ngicela siphile. Ubani ozokhuleka ngomoya? Mina. Uyayizwa le ndawo ethi ngi. Awuthi ngi. Say it one more time. Ngi. Say it again. Ngi. Akusho ukuthi ngizokhulekiswa ngomoya. Kuthiwa mina ngizokhuleka ngomoya. Uma ufunda kwe-English kuthiwa I will pray in the spirit. So that gift yama-tongues is the only gift okwazi ukuyenza ngokwentando yakho. Is the only gift okwazi ukuyipractice at your will. Kodwa amanye ama-gift ngeke usho ukuthi ngizophilisa umuntu, ngizoprofet. You must be led. You don't do it at your will. God, when it comes to speaking in tongues, if I bet Jesus. Now, kukhona ke ukuthandaza ngomoya ngoba uNkulunkulu ephusha ekwenza njani bathandekayo? Khulumani kakhulu ekwenza njani? And then you begin to yield to the promptings of the Holy Spirit. 2, kukhona futhi ukukhuleka ngomoya at your will. Awuphushwa nto kodwa ngi. You do it. Hey, umoya ingcwele uyafika ubhabhaza zifake wena. But awukwazi ukukwenza ungagcwalisiwe ngamandla kamoya ngcwele. Ngoba awukwazi ukuthandaza ngomoya ungagcwalisiwe ngomoya. Le ndaba yokuba ne-gift of praying in the spirit iqala ngokwehlela ngamandla kamoya eqala. So if you are born again and you are baptized by the Holy Spirit,
you can exercise verse number 15. Praying at your will. Lady yakusiza futhi ukukhuleka ngeilimi. Kuyakusiza namhla uNkulunkulu ebeke emoyeni wakho ukukhulekela isimo sithile kodwa engachazi ukuthi ukhuleke uthini ngalesi simo. Mhlambe ubeka ukuthi ukhulekela umzana othile kodwa akakunikeze ikhulu ukuthi kwenzakalani ngalomzana othile. Yabona umuntu ngacindezele ngaye ukuthi umkhulekele but you are not sure what to pray for ngalomzana wakhe. Then pray in the spirit. Because lithi iBhayibheli othandaza ngomoya ukhuluma izimfihlo uNkulunkulu. Verse number 3. Verse number 3, same chapter. Kepha oprofethayo. Okay, verse 2. Verse 2. Ngokuba ukhuluma ngezilimi kakhulumi kubantu. Kepha ukhuluma kuNkulunkulu. Ngokuba lapho ozwayo ukhuluma izimfihlakalo ngomoya. Ukhuluma izimfihlakalo ngomoya. Ukhuluma izimfihlakalo ngomoya. Asho sonke. Say it loudly. Ukhuluma. Yeah, he speaks mysteries in the spirit. In the spirit. Namagama. Uma kumimfihlo naye akazizi ukuthi uthini. Uyigida naye uyayigida. Unelungelo lokuyigida emkhulu wena. Kuthi ukhuluma imfihlo ngomoya. He speak mysteries. Kuthiwa uma ngikhulanga ngomoya, ingqondo ayinasithelo. Kusho ukuthi ingqondo cannot understand. Buela verse 15. Unjani Paul, ngizakukhuleka ngomoya. Ngikhuleke nangengqondo futhi. So now kubeka 2 dimensions of prayer lapha. Praying in the spirit and praying with my mind. Uma ngikhuleka ngengqondo kusho ukukhuleka ngelanguage yabantu. Is either ngikhuleka ngesiZulu noma ngikhuleka ngeEnglish. Ukukhuleka ngengqondo akuthi ukukhuleka ngenyama. Akusho bakhala. Kusho ukukhuleka ngelanguage that is understandable. Khuleka ngeEnglish, khuleka ngesiZulu, khuleka konke lokukhuleka ngengqondo. Akusho ukukhuleka ngenyama, kusho ukukhuleka ngelanguage ezwa yingqondo. Understandwa yingqondo. Kodwa ukukhuleka ngomoya, ukhuleka into enga-understandwa yingqondo. Ufunda verse landelayo. Uma kungenjalo. Okay, uqede 15 on? Yeah. Ngizakukhuleka ngomoya. Yes. Ngikhuleke nangengqondo futhi. Ngizakubuka ngomoya. Ngikube nangengqondo futhi. Uma kungenjalo. Xa ubonga ngomoya. All right. No, it's fine. Bengithi ngifuna le ndawo ethi uma ngikhuleka ngomoya ingqondo yami ayinasithelo. Shuthi kwamanye amavesi. Now ngisho ukuthi ke bathandekayo when we do lolu hlobo lomkhuleko esilibiza ngegovernmental prayer, it's when we exercise our authority as kings. Amen. Ngithi ke uNkulunkulu uMongcwele uyakujika kwenza ube yisotsha. Akunikeza AK47 yamatangs. Ilimi is a spiritual warfare. Yes, verse 14. Yeah. Okay, you can read verse 14. Ngokuba uma ngikhuleka ngezilimi ukhuleka umoya wami. Yes. Ingqondo yami ayinasithelo. Uma ngikhuleka ngezilimi kukhuleka ini? Ingqondo yami kanjani? Ayina understanding. Yilapho ukwazi ukuspenda khona isikhathi eside. Kodwa uma ukhuleka ngengqondo usheshe uphelelwe ngamagama. Ungasazi ukuqhubeka ngithini ke manje. Ngoba ukukhuleka ngengqondo kuyakulimitha. Kodwa ukukhuleka ngomoya you can spend time and you can cover a lot. Nezinto ongazaziyo ezaziwa umoya engcwele ezizidingo sikamoya.
Oh my God. Mangikhuleka ngomoya ingqondo yami ayingasithela. Cela nibekezele bathandekayo, please. Give me more 10 minutes. Ayinasithela ingqondo. Now, lento ayenzeki ngoba uthi you are used to it. Alibonga igama likaJesu. In as much as you exercise it out of your will, ukuthandaza ngomoya, kodwa futhi same time akumele kwenze ngendlela religious. Akumele kwenze ngendlela religious. Now uyazizwa uma usho ama-tongues are empty. Ngoba into enamandla la kuthandazela i-connection. Yini bathandekayo? I-connection. You must be connected. That is why you must pray out of your heart. Out of your heart. So ungathandazi into esho ngomlomo kube khona igap phakathi kwamazwi washo ngomlomo nenhliziyo yakho. You must be devoted. Praise the Lord. You can begin speaking in tongues out of your will. God, remember, you are connected. You are yielding as you do that. You are yielding as you do that. And then, within a short space of time, you will begin to feel the anointing that when it kickstarts you. Ungene kwenye level. Ngasithi ngegama likaJesu. Ungarelax. Nkosi yami. Don't just relax. Siyangihleka lezi ngane. Don't just relax. Especially in such a time as this njengomzalwane. Do you know that amademoni siphila phakathi kwawo ahamba ngenyama amademoni? Amademoni ahamba ngenyawo. Futhi amademoni a-upgradeile. I'm not promoting the kingdom of darkness here. A-upgradeile amademoni ngiyakutshela wena. Ungahlala inkuzi malanga yomthakathi efaka iruche eceli kwakho. Ibuye emanzini nje befaka iruche. Angithi gobe iruche ku wrong sengiyasho nje. Uthi ungahlala nomuntu right appearance yakhe right. Uyabona izangoma zamanje ayihambi ngenyawo ifaka ama-crocs. Kodwa sijulile. Anje qhi bayibomvanyana. Yamazi uGogo Scoteni. Ungene ku-YouTube uthi Gogo Scoteni. You will see a beautiful girl. A beautiful girl. Ijulile. Esikoleni sikaSathane. Ufuje Gogo Scoteni. Sobona beautiful girl. Kuzimalanga. Upgrade la mademoni ngobozela yemthandazweni. Even nakule fithi engiyona befundisi. Ungabona into esimaki efaka uthaye umhle njengamcabanga ukuthi u-right noNkulunkulu. Ucabanga ukuthi uhamba ngogcobo likaMoya Ngcwele, real Holy Spirit. No. Uba umhle kanti une-altar before azimaphambi kwebantu ukhothwa inyoka ekameleni engangena. Ekameleni lingangenwa umuntu wakhe. Even nomfazi wakhe akangeni lelo kamela. Yi-altar lakhe. Unemandla elikhulu ugcwala imoto zomhlobo oluphezulu langaphandle. Ufundisa lona impela izwi theologically correct kodwa ngomunye umoya. Ngoba isono original, isono sangena nge-deception, asingenanga ngamanga, sangena ngenkohliso, sangena ngani? Uyazi ukuthi into enisidiskalisha ngayo yini bathandekayo? Ungabi nayo i-appetite yokulala izwi kaNkulunkulu. Safanele ngivale manje ngoba ngiyanibona ukuthi anisekho. Seni right. Safanele nginike niye emakhaya. Yet I'm not yet finished and I've not yet started. But I can see you. I can see you. Nanje ngibuka ngawo nje, I can see you. You know ukuthi lento engenzayo
is so spiritual in such a way that I can connect with your mind, with your heart. Ngilanga phambili. Ngiyakwazi ukuzwa mawuso right. Futhi ngiyakwazi ukusensa uma ungekho la. Njengoba ngilanga phambili nje. Kufanele ngivale manje ngidedelele emakhaya nodla lunch. Niqhubeke nibe ngama slaves of the king of darkness. Enye yama strategies ama agents of darkness akhona athunyelwa to attack the ministry of the word in the church. Tuhambane emabandleni nibafaka ubuthongo nibenze balose appetite yesu. Nibayeke bagide benze yonke into mase kufundiswa bozele. Ngoba usathane alifunda iBhayibheli lithe iBhayibheli niyolazi iqiniso. Iqiniso elaziyo ezonikhulula. So njengoba ngifundisa nje I'm trying to introduce the truth that will set you free. Akusona isikhathi leso basihlala 30 minutes for the word of God. I'm telling you. Akusona isikhathi sokuhlala 45 minutes for the word of God. I'm telling you. That is why we must become a praying church. Oh, because provide me with intercessors. Give me a human resource. The more ibandla lithandaza, the environment is conducive even for the teaching of the word of God. We enjoy to sit in the presence of God up until inkosi siqede ngathi singabhorekanga. Mangathandaziwe singena appetite sheshe sidinwe. The environment is not conducive. Angisamuza ngafunda ngamfundisa ngisamuza nje ngamfundisa. I'm very sorry for you. Ngoba njengoba ngifuna uNkulunkulu nje ngiyayigaranta ngikhuluma. Ukuthi ngikhuluma ngikiphi mood noma ngiyashouta noma ngikhuluma soft ngiyayigaranta lento. Kukuweke whether uyangizwa noma ungizwa. And angifundisi into engifuna ukuthi uyizwe. Ngifundisa into okufanele uyizwe. I mean, angifundisi into othanda. Kodwa ngifundisa into okufanele. Awuthanda ukuyizwa. Awuthanda ukuyizwa. Right. Bengithe sifunde kuphi? Yeah? Chapter 1. Verse 1. Read. Chapter 14 verse 14. Ngokuba uma ngikhuleka ngezilimi. Are you sure I've been quoted the verse? Read. Funda my sister, funda. Ngokuba uma ngikhuleka ngezilimi, ukhuleka umoya wami, kepha ingqondo yami ayinasithelo. Yeah. Uma ngikhuleka ngezilimi, ngikhuleka ngomoya, ingqondo yami ayinaso isithelo. Sengishilo, it does not understand what I am saying. Kodwa ngiba kwi-privilege uma ngikhuleka ngomoya to spend hours as compared to praying with my mind. Uma ngikhuleka ngengqondo ngizokhuleka u-30 minutes ngiphelele ngamagama iphele ivocab. Kodwa uma ngikhuleka ngomoya, umoya oyingcwele praying through my spirit. So ngikwazi-ke uba kwi-privilege yokuvakashela, ngivakashele ngingene kuma-dimensions emeke ngikwazi ukungena kuwona. Ngikhona abathandekayo. So-ke umoya oyingcwele has come to upgrade the standard of the church. In prayer, ministry of the word in all areas of life. Umoya oyingcwele is an upgrader. Ngaphandle kamoya oyingcwele we remain religious.
spacious. God when you rest are greater. So ngisho ukuthi ke bathandekayo isizini esikuyona isizini where even the kingdom of darkness has upgraded a lot. Upgraded a lot. Uthola ukuthi futhi ngabe kude nje nangecareer yakho nangempilo yakho. Kodwa kukhona ialtar okubizwa kule igama lakho imini nobusuku. Altars speak. Ama altar ayakhuluma nabanikazi bawo sebafa. Asala ama altar khuluma. Nikhona mathandeka sebafa kudala bawenzani asala ama altars akhulume awumosha umndeni ungaphumeli umuntu. You know as you become governmental in prayer, that prayer also can silence all the speaking of those altars. A governmental prayer can silence ukhuluma kwama altar. Now as you pray you must stand on a higher altar. Uvalilo yama even altars. Uthaniki altar ezokhuluma phambene nezinto zaMunkulunkulu in my home, in my house, my family. Altar speak. Speak. Now angifuna unikhuthaza ukuthi nihambe niyofunda ngalabantu abasebenzela umbuso obumnyama. Ngoba uzongena khona ungekho mature ulimali. Well, I can give you just a glimpse. Kwenye information is on the way toilet. Ithi le ntombazane isisindisiwe, ayisebenzele umbuso kaSathane. Isindisiwe. Ikhuluma ngama strategies abebewasebenzisa. Ibisebenza njengomthakathi onzima. A young girl. Ithi ezinye zeindlela madoda ngizoyikhuluma ngiyikhuluma into omangcene mangiyeke. You know, you have to phithizele kuma families even na kwimshado. Ngikhona mathandekayo. Amen. He said many things ezenziwayo. Uyabona ubuke la. If ngenzi example ngomshado. Kulokho ebekade ukukhuluma. Imshado nami there are always problems. It we also you see these animals as called kuneyilwane ezi specialize to carry evil spirits. Iskova, ikati, inja, nyoka. So kuneyilwane okumele ungavumi kalula zibe used kwakho. Simpethu. Omunye ethi ngavuka nje impethu igcwele udonga. As from there ngiyamiskera. Uthi ke siyakwazi ukugqiba inja, sigqibe inja ephilayo sigqibe egateini. Lo muzi angazi ukuthi survive kanjani kodwa ama spirit yakwazi ukuyenza survive. Uthi lenja once yakhonkotha uxabana umama nobaba. La egateini kusuka esidumeni. Noma ngala ngixabana njalo ngixabaniswa yini cha abantu futhi abadivorce ngoba bengathandani. I'm sorry to speak about a painful subject. I know some of us are victims of these things. But allow us to speak about it. Amen. Abadivorce abantu ngoba bengathandani. Badivorce abethandani. Kuyaba ngama spirit sometimes. Futhi kuyaba ke nayi lack of knowledge and understanding, because if I believe umuzi uyakhiwa with wisdom and understanding, awakhiwa ngothando, wakhiwa with wisdom and understanding. Being able to read your partner. Who is this man? Mkona mathandekayo? Read your wife. Who is this woman? Mkona mathandekayo? Now, uthi
siyakwazi ukwenza lokho ukuthi once yakhonkotha sipho ukudaka kezwakala bathandekayo. Now all I'm trying to say, if ibandla lingangenile kulento esikhuluma ngawo namhlanje, uthi uJesu manithandaza anibothi umbuso wakho, let your kingdom come. That is being governmental, commanding things. Commanding things. You know, maybe one day we need to practice this. It's been a session, even on Sunday. Wesibeka phansi kwi-program ke singene sithandaze sifundisane ukuthi how to be governmental in prayer. Ukwazi kanjani ukushifta izimo, uyishifte in the realm of the spirit, uyishifte as you pray. Do you know ukuthi i-TV iyakwazi ukuba i-altar endlini yakho? Ifaka umoya wesihogo. Njengoba uvumela ingane zakho zibuye yonke into nje, uzuyishiye ne-TV esithi ngidoma uyolala. I-cellphone iyakwazi ukuba i-altar. Ingane iyakwazi uku-initiate kwi-kingdom of darkness, initiate i-cellphone. Ibe isikhonzi sikaSathane yangeniswa i-cellphone. Lord must help us. Ngoba lento ingena nakithi thina sibadala to become addicted kwi-phone. Isandla sakho singavumi ukuhlukana ne-phone. You can't pause, you can't even pause. Even an hour, uvale data, ingangeni ama-message because you can't do that. Noma uphela engathi ungabeka ifoni la uphekela, noma udla engathi ungabamba ifoni. We need deliverance. We need deliverance. Bazalwane bami enkosini, akhona ezobonakala manje. Abanye abakwazi nokufasta bathandaze bahlukane nefoni engathi ngahlale la esandleni. It has become God. Kanti khona namkinga akhoza abanye uNkulunkulu. uNkulunkulu isithixo, i-idol, isithixo yinto ethatha indawo kaNkulunkulu emntwini. Wena kumele ube possessed nguNkulunkulu, kumele ube equated nguNkulunkulu, ube equated ngento. Jesus. Oh God. Engathi nganiphuca ama-cellphone inyanga yonke ningabekela lapha emishini. Ke niyothandaza. Input amafoni nje ungafaka kwi-safe key. Ne-store room ngale. Now, spiritual decline. Oh, asimele ngezinyawo. Spiritual decline, ukwehla kwezinga likamoya empilweni yomzalwane kuyenziwa nawo kumisuse i-cellphone. Uba engage kwi-phone for a long period of time. Ungamnikeza uNkulunkulu i-room. Ungamnikeza uNkulunkulu i-space. Now, when you fast, when you fast, you must not only fast ukudla, faster ne-TV, faster i-cellphone, faster abantu, faster environment chaotic. Now, ngalama teachings anjengala, uNkulunkulu is training our hands for a war. Is training our fingers for a battle.
Now, ngifuna ukukhuleka nabantu abazoba honest phambi kaNkulunkulu, not only young people. Abazoba honest. Nkosi, ngikhulule umoya we-addiction. I am addicted kwi-phone. I am addicted with TV. Now, we need to be disconnected kulezi zinto and allow umoya wengcwele to restore the spirit of prayer in our lives. And I pray, as I said as well, I know there are people that pray, but raise more intercessors who will pray for this purpose. Who will pray for this purpose? This is an apostolic house. This is an apostolic center. A center where the doctrine of the word is there. Prayer is there. Apostolic churches wabona ngokuthi abe namabandla athandazayo. Amabandla lapho ukwazi ukuthola i-doctrine. Izwi laThixo futhi liyahlalelwa. We can spend 2 hours enjoying the meanings of the word. Read carefully the Bible. The early apostles were teaching the word, even sometimes the whole night. Bafundisa Paul. Kwazeka window ihleze fasteleni yawo yaphanya uthongo yawa. Fundiswa. That is why the early church was so strong and effective. We are lacking doctrine. We are lacking doctrine.